Wamemeza wathi, uma ekhona sebenzi mama. Uma ekhona onjani? Omileyo. Njengokusho akeze kimi aphuze. Amen. 38. 38 Okholwa yimi njengokusho kombhalo esiswini sakhe uyawugobhoza imfula yamanzi okuphila. Amanzi aphilayo. Aphilayo. Qhubeka sisi. Washo lokho ngomoya. Cela ukubamba lefitho. Washo lokho wakusho ngani? Ngomoya. Amen. Abazakumamukela abakholwa nguye ngokuba umoya wayengakafiki lokhu uJesu wayengakakhazimuliswa. Haleluya. Zosho nje lawo mazwi bazalwane. Lekuqaliwe baze ngishunyayelwa nakuleli viki bazalwane kufundiswa. Waze wafinyelela khunywa khona nangawo amandla kaMoya Ngcwele. Amen. Ngoba uma esefikile wona phakathi kwethu umuntu akabi njengabadefika. Amen. Amen. Akabi njengalokho amandla kaMoya Ngcwele amandla kaMoya Ngcwele engakamehleli. Nje ebandla bazalwane amandla kaMoya Ngcwele siyawadinga siyawalangazelela. Futhi angeke afike mangawalangazeleli. Amen. Uzogcina ulwa nabantu ababhabhadiswe ngamandla kaMoya Ngcwele. Amen. Hallelujah. Ugcina usuyimpi nabo. Amen. Kanti ncenga uthi Nkosi ngiyalangazelela ukwembathiswa ngamandla kaMoya Ngcwele. Ngoba uma isefikile uyishintsha yonke into. Amen. Hallelujah. Angithi njengoba sikhuluma ngawo ukuthi yini kuqhubeka ukuthi ebandleni likaNkulunkulu likaJesu na amandla kaMoya Ngcwele wekho. Manje sonke siyamoyizisa. Hallelujah. Wonke umuntu usizwe. Asifuni ukufunda ukuthi yini ekwenzakalani. Hallelujah. Ngoba iqiniso abazama wafika amandla kaMoya Ngcwele umuntu i-character yakhe iyashintsha. Amen. Bese kuvela iy'thelo zokuthi lo muntu uhlangene namandla. Angeke kuphindele kukhuzwa abazalwane. Kukhuzwa kangaka endlini kaNkulunkulu amandla. Shodile. Ngeke kukhuzwe. Futhi baze into enze ukuthi kukhuzwe ukuthi kuba kuvamisile kukhuzwa kakhulu kubazalwane. Kodwa uyaqonda ukuthi uma ngaze abazalwane bafinyelele kubafundi. Amen. Hallelujah. Character bazalwane idinga ukuvela ukuthi wembethisiwe lo muntu amandla kaMoya Ngcwele. Amen. Sithole iy'thelo zomuntu bazalwane ombathile. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Futhi ungidlulisa lokho bazalwane athi kufundwa la kaninginingi bazalwane nasevikini bazalwane khuluma ngayo le ndaba ukuthi amandla kaMoya Ngcwele uwalangazelele. Amen. Uthi inkosi ngembathise. Ayibonge inkosi. Sizwe inkosi bazane kepha ngosuku lokugcina olukhulu. Lomkhosi uJesu esemkhosini. Wenze njani? Wamemeza ngezwe njani? Lithi wamemeza. Alithi waxoxa. Wamemeza. Wamemeza. Ayisukuhlupha indaba yokuthi abantu bayamemeza ematendeni. Amen. Hallelujah. Angithi njengoba bememeza nje bethandaza beze bakhe vele sekukhona amandla kaMoya Ngcwele. Amen. Awakwazi ukufika ungamemezi. Amen. Ithi izwi lenkosi wamemeza. Wenze njani bazalwane? Wamemeza. Kuwusuku lani? Lomkhosi. Wamemeza wathi uma ekhona owomileyo akenze njani? Akeze kimi ukuthi eze kuJesu enjani? Aphuze. Ucabanga ukuthi ungahlupha sophuzile uJesu. Yini esiyibukayo esiyibona kulezi nsuku zokugcina? Bandla lembathisi noma kakhulunywa kuthiwa. Abazalwane abambathe amandla kaMoya oNgcwele. Vele sibuke nje sithi awu afikile uma ngafika ngasingena. Angithi usalibona ukuthi ibandla liyashoda efundisweni. Selembathileke. Bakhona abalandelelayo abalandelelayo ukuthi phela akufundwe phela kubonakale phela iy'thelo zamandla kaMoya oNgcwele azikho. Siyephi? Angihambathiwe sihambathile amandla. Amen. Angithi amandla uzokwazi ukufakaza bathe befakaza abantu la. Angithi ufakaza unciphisa. Anjani afika kuwo? Awadilize lutho. Ayikho nje into edilikile. Usale kuloyo msa. Lowo muntu loyo ovele nje. Iqhamuka phi inkani engaka? Awekho. Kuyaqoqwa nje awekho. Ubona ngebehavior yethu nje. Kuthi hayi amandla la awekho. Angeke baze lokhu akhuzwa nje hawu wafika nini kwaJesu? Uloku liqophe namanje. Langazelela amandla. Kulokwa kwakhuzwa. And esikhundleni sokuthi ngabe kusakhuzwa abantu bangena kulayini manje. Siyathanda lokho maphambi kwabantu kanti vele sembethe. Abantu babona ukuthi abakaze kuhlangana nabantu ngamandla. Khona umuntu ozothi hawu bekhuluma kangaka bayahlambalaza kusho ukuthi amandla abo awekho. Uxakwa yini mayithi umuntu uyisi-ade isifebe uxakwa yini wena? Uphuma kuwo lo mgodi. Awukwazi ungasho umgodi okhishwe kuwo. Yebo. Hallelujah. Awufuni ukukhipha ukukhuluma ngomgodi okhiphile usutshuzana. Haba kithi. Ngathi ngikhuluma nesingisi kangaka. Ngizozehlisa. Ungafuthi ukukhuluma usho ukuthi ngumama usibanibani ngalade bundindweni. Usubona nje usuwenze kodwa kithi. Ihlonipheka kangaka. Umzwile esethi weyisifebe. Hawu ephoxa. Ah Jesu. Ngiyakutshela Jesu. uyoma phambi kwakho nje wena beze. Ulandwe kuphi? Shona ukuthi ulandwe kumuphi umgodi. Amen. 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 Hawu washo lokho abantu hawu. Hey phela phela ematendeni siyahlatshalazo. Kusho abantu sisinomkhosi asabafica. Kanti bona balandwa phela babantu. Hallelujah. Bemosha kangaka nengane zabantu. Hey. Yeah. Yes. Kunjalo. Sakhona leliphangane lokumnyama ithunzana. Yeah. Sabukusho ukuthi nangathi mina defakazi ethi nganquma ngathi angizukuzala ngabuyela ngayozala asifuni ukusho ukuthi ha ngathi sengihambile ibangana nami inkosi yami hawu kwavela ingane walala nengane zabantu ulithi i i ngeke akafuni ukukusho kusho ukuthi kukhona inkinga la sabhajiwe lo muntu ezweni lobumnyama ngoba iqiniso bazalwane ngeke usabe ukusho ukuthi uvelaphi Jesu ukhululwe kuphi ke wena futhi wakhululwa kuphi sakhululwe efeni haleluya imizimba yethu intengantenga kwafika uJesu bazalwane wacindezela izifo azange phinde sibuye haleluya hawu usubuyela futhi mase kukhulunywa nje hayi abantu bangahlambalazi ngeke ngimmeme lowo mama abantu abasha ngabakhipha ngomnyango ngeke uma ufika abantu abasha behlezi begcwele amandla begcwele umlilo ayibonge inkosi haleluya khona ngaphuma phansi nje ngisabuyeli lapha le nto emenza ukuthi aphuma athi nje angithi vele akambethe nenkuzi malanga lemile eshumayela umama athi ayembethe ayilahlile angithi usho njalo uneqhubeko uDavid Mahubo 51 ethi nganele ukuphenduka ngase ngikwazi ukutshela abanye abaphambukayo ngithi usizakele wena tshela abanye baphenduka. Ikamba. Jesu. Yeah, Messiah. Samlandela lezi zinto sokubona gijima ko-Absalom. Hey. Zehlela manje, lezehlela nje. Le nto kuthiwa amakhesi bani bani bani, zezehla lezi zinto. Awuvalanga umnyango, uvumile. Yes, qiniso. Phambisile isandla wamamukela uJesu, wavuma ukuthi ngenza u-1 no 2. Vala phela. Hey. Hallelujah. Vala. Amen. Ngoba le nto izophamba yehlele kubantwana. Hallelujah. Kunjalo. Sobembethe. Sobembethe. Usabe ufuna abafundisi ukuthi ngicela ningivalele. No. Hayi kuvala wena. Kuvala wena. Ungafanele uvale. Uthi isekho la kubantu abami. Ngeke isehlele ngisho kwisizukulwane sami. Khuluma mawuvala uyakhuluma. Amen. Hallelujah. Hayi ngizobonga mfundisi. Ngithi ngicela baba kungivalele. Ucabanga ngathi naye eza kwakhe engavalile. Naye exakeke. Naye simxakile ngapha akavalile. Sesiqhakambisa abazali ukuthi asivume kuhle avume. Vala phela. Ikapa vala. Amen. Hallelujah. Uthi le eyenzeke kimi ngeke isenzeke kubantwana bami. Yeah. Nabantwana babantwana bami ngeke. Yes. David wavala. Azangavala David. David wavela waphenduka wayeka umnyango. Baxoxela mina. Esona sabi umuntu. Kunjalo. Sona. Sekuhamba usuhambile usuthi hayi sengihambe isikhathi sokuthi nqi. Ayibonge inkosi engiqedile. Wamemeza ngosuku lomkhosi. Wahamba ngenyawo zakho uJesu wamemeza. Siyamemeza ukuthi nje khona. Hallelujah. Ayibonge inkosi. Sosho njalo nje ntambama kuthi wena hlangabezana namandla kaMoya oNgcwele. Amen. Akwembathe. Amen. Hallelujah. Akwenze njani bazalwane? Akwembathe. Angeke uphindile ukuhamba uqengelezeke emva kwabanye abantu. Suyakwazi manje usunomlomo uyabuya usuyazi kufanele ukhulume ngithini. Amen. Khuluma izivale. Hallelujah. Sibona izinto ezilandela ukuthi hawu, yini le nto ade siva ade kungenje kwaphinde kodwa le qhubekile kubazalwane. Kwenzekalani? Asivalanga. Siyathandaza ebusuku. Amen. Hallelujah. Senza njani bazalwane? Usethi okholwa yimi njengokusho kombhalo. Njengokusho kwezwi kuyokwenzani kuye? Kuyogobhoza kuphi? Imfula yani? Amanzi. Gobhoza ukuphila. Manzi gobhoza ukuphila. Yebo uma sekuhlangana abantu abagobhoza ukuphila. Hallelujah. Akekho obukela omunye phansi. Seqala iy'thelo ziqhume manje. Nikhona abazalwane ngoba seyagobhoza manje amanzi. Sekugobhoza imifula. Hallelujah. Amen. Ayiseki reject. Ngoba lo Jesu akasirejectanga. Amen. Sekufikeni manje, sekufika amanzi agobhoza. Yiwo lawa enza ukuthi mufakaze ufakaze ukhohlwe. Yeah. Ngale kuciciyela lo ngongathi ucicela ngoba usafuna ukugana. Uthi ngikukhethe lokhu ukuze lo yanga angizwe izinto zami. Ngeke ngikusho ke lo ngizothula. Qobo seqhubuka. Simeni ngenyawo zethu etendeni.